Ngibingelele ngapha ngaphambili, ngithi all protocol observed. Ngibingelele umongameli wethu, our supreme leader, our commander general, President JG Zuma. Ngibingelele ne-high command ahamba naye our supreme leader. Bese ngithi all protocol observed. Gwaza Mkhonto, gwaza. Comrades, ibandla laseZayoni, umndeni wakaMkhize, njengophiko lwe-MK Party silimele kakhulu, silimele nje. Sifisa ukusho ukuthi umfana la eThekwini region, yibona sawina kangaka nje, unengxenye ayidlala lapho, behamba ngeveni leSuzu nezipika ebesilithola mahhala. Ha, umfana, ngikhuluma nje besilamba naye, sidla amagwinya nezinkwa nama-fries ndawonye, singenayo imali, sifuna uMkhonto eThekwini region win. Nangampela sikwenzile lokho. Kwamalungu omndeni noma wengane suthi cha, akamaningi esinawo, kodwa siyacela ukuthi ningaqheli kwi-MK Party, nisondele, nibe ingxenye yama-programs esinawo, ukuze mhla sithatha izwe lethu sikhumbule ukuthi kunomfana Mkhize wasala endleleni singakakhululeki. Kusengathi i-MK Party yangena kwi-power, yakhohlwa abantu abayilwela kangaka. So siyacela mndeni, niduduzeke, niqine. Ngiyazi ney'ngane zisencane, kodwa kuma-programs e-MK Youth League basinama-programs o-fun day, azifiki iy'ngane zizodlala nezinye iy'ngane, zigxume, zidle, ijabule. Bese ngicela ukubonga udokotela uKhehlelezi, ngoba ufanani simazi nje ebekade eqashwe uyena. Iveni leli engilishoyo ebelikhipha mahhala udokotela, abanye besi-charge o-3000 ngosuku, kodwa wasinika njenge-MK Party mahhala iveni, esinika nje ewufaka udizili. Kwahamba kwahamba, kwabona ukuthi naye usenenkinga ey'ningi, wathi cha, Youth League ne-region, zifakeleni udizili, ngiyaninika iveni. Sasebenza ngeveni, ladlala imali, kwafika elinye, sasebenza futhi. Yini ngikubonga? Ngoba in this revolution of ours uzinikelile ngonakho, i-sacrifice yemali ey'ngane zakho wayifaka inhlangano. Nangempela sawina eThekwini. Sihlushwa abantu abangafuni uku-sacrifice, abanikelwe MK Party, abafuna iy'khundla nje qha. So bengifisa naziyo ukuthi umfana nje ulele la, ebenayo inamba yami, akaze mefoni nathi, "Sihlalo, ngicela ungiphe isikhundla, ngifuna ukusebenza." Ubethi kumina, "Sihlalo, namhlanje siyakiphi?" Ngithi mina, "Sivuka namhlanje, sivuka ngoLesine." Avuke, sihambe siyosebenza. Athi, "Sihlalo, asinamali, adlile." Ngithi, "Khuleka, sobona phambili, nami anginamali." Masifika phambili, ama-comrade asiphi imali yokudla, sidle, sisebenze, siqede sami. So ke comrades, uma usala kwi-MK Party, zazi ukuthi la kwi-organization ekufuneka ulidwe kuyona, ekufuneka uzwe ngayo ukuthi ithini kuwena, iku-deploy, ikhombe njengomfana, uhambe uyosebenza. Musa ukuthi ekuseni ihlushwe wena, ufuna ikhundla la, awu-belongi la munjalo. Ungabona kufika umongameli uZuma la nje, ingoba le organization le, it's a spiritual party, isebenza ngemoya lenhlangano. Umlando wasifundisa ukuthi kwathi i-ANC mahlule ukulanda izwe, kuzoba i-SACP. SACP yangamaphosi yabelungu, isidayisile, kwathi uMkhonto wesithathu. Isitaveli se-MK le kwakushiwo kudala ukuthi yona eyokhulula izwe, iqhubeka lapho. So ke comrades, njengoba sinamaqabane, funeka sazi ukuthi we must be led ukuze likhululeke izwe lethu. Futhi uma uzodlala, lenhlangano izokuphalaza wena, ifana njengolwandle. Ingabona bengena nje, bephuma nje enkundleni enkulu abaningi, ngoba iyaziklina futhi, right ke mayenza iphutha iyakwazi ukulanda futhi iphinde ikubuyisele ngala. So ke bakukhishwa umuntu, asingali ne-organization, ahloniphe inqumo, silandele yona. Ifana njengomfana, usebenzele uMkhonto comrades. Ngoba amaqabane, izwe lethu, comrade, lidinga umkhonto. Ngabe ukhona, ngaba ukho, sizokhululeka eMzantsi Afrika. Whether you are lead or awulead, sizoyithola i-freedom through MK Party. Ngikhuluma nawe nje, izone yami le, Cotton Mkhunya zone, kule wadi le, iwadi yomkhonto le, kwawina umkhonto la. Next year kuyobe khona ikhansela le-MK Party la. Noma ngabe uyathanda, uyaleada kwidoda, next year MK Party le wadi le kuyobe kudlula yona la bantu abaqabane. So siyacela-ke, comrades, siyacela sifana njengomfanana, singajahi ikhundla, asijahi ukusebenza, ngoba wajaha ikhundla uzosithakatha, usibulale, ungalithandi iqembu. Ngoba futhi konke sengivala, sikhona si-MK Youth League. Right now we have structures manje sesinawo. Sasithengisa iy'ngene baba, iy'ndaba zabantu abadala, kodwa nje ohlukumeza i-MK uthinte thina-ke manje. Ongasebenzi nesikhundla uthinte thina-ke manje. Sizodila naye, simkhiphele ngaphandle amandla. Siyabonga kakhulu, President we-Youth League. Ngiyamangala, i-youth ayimshayeli nezandla. Mshayeleni izandla enkulu kakhulu. Siyabonga kakhulu, ma-comrade. Nizwile-ke, ningabi sangihlupha ngoba heyi, ngoba abantu, ngoba umuntu ebengihlupha qiniso, ngisho ngishonelwe basangifuna iveni namanje. Ngithi hawu, ngoba ngiliphostile emagrupini onke, nilibonile liwile libheke phezulu. Uzubone bazalwane ukuthi izwe lethu lilambile. Into engiphatha kabi kakhulu, iveni seliwileke, bayithatha isound yonke imani sekuncane kwesound. Vele bekufanele bayithathe ngoba ibidura leya moto, ibikhala ukudlula zonke iy'moto. Uthini-ke bazalwane, sebekhumula umuntu oshonile, umfana, bamkhumula iy'cathulo, bayentshontsha. Bazoyibuyisa, banamandla. Bagumula umuntu oshonile. Ungafika ugumula umuntu, umbone useshonile, umgumule sithi iy'cathulo. Leyo nto isitshela ukuthi izwe lakithi lilambile, balambile abantu. So endabeni yemoto sengilamulele imali, ma-comrade, imali. Singawabali amagama abantu. Angifuni ukuthi uma ngipolitika ngifaka amagama. Angithandi, angiyithandi ipolitiki yamagama, angiyithandi ipolitiki ethukanayo. Uyobe unamanga uma uthi wake wabona ukhehlele ku-social media ethukana. Nake nangibona, kodwa bahlala bangithuka nearly every day and every hour. Anginandaba. Imandate enganikwa ubaba, wathi ubaba, umuntu uma ekubiza ngenja uyihluphelani ukulokhu ufuna ukuyi-explain ukuthi angiyona inja, angikhonkothi? Awukazi ukhonkothe. Mina bahlala bengibiza ngomthakathi, hey, scam, hey, umthakathi, bathi angikaze ngidize ngomshanyelo. As long ewadini yami omakhelwane wami bengithanda, bazi ukuthi ngiphila kanjani nabantu. Angiphakeme, angisona lesangoma noma ile nyanga ethi angiwuhamba umngcwabo mina. Hayi, mina uma ngifa ngithi abantu bazofika. Wena othi awuhamba umngcwabo, uma ufa uzongcwatshwa yilwane. Kufanele baza, izandla ziyagezana, ukufa kungena noma ikuphi. Ngelinye ilanga uma ngishumayela umfana usuke ezoshona next week, ngathi mina khona umuntu wathi, "Ngicela ukuthi uyongikhela amanzi emzini owodwa okungakaze kushone khona. Uma ubuye nalawo manzi, ngiyokunika umcebo." Wathi, "Hawu, ngiyowuthola ekuseni umcebo." Wagijima, wathi, "Ngiyabuya nje, nginike 20 minutes." Wathi, "Hayi, ngikunika 4 hours." Wathi, "Hayi, 20 minutes." Uthe uma iphuma eye emzini okunomprofethi onzima kakhulu, uthe uma ifika wathi, "Mfowethu, ngicela unginike amanzi ngo-2 litre, kodwa inkinga yami, idlozi lami alifuni lapho okushone khona." Wathi, "Hayi, amathuna agcwele." Eish, wathi, "Hawu, na unzima kanje, kuyashona nakakho." Waya emzini we-advocate, umuntu ofundile odlula udala impofu. Uthe uma ifika, kukhulunywa isilungu esinzima, ngoba bayahlupha abantu abafundile. Manje nathola lama position aphezulu, niyasikwitizela, nikhohlwa ukuthi labantu enifuna kuba ivoti bakhuluma isintu. Iyangimangaza nje leyo nto. Mina ake nikhulume isiZulu, nisho noma nilapha phezulu, isiZulu. Le nto yokuthi siyohlale sincengile njalo abelungu noma si-address abantu, sengizokuleyo ngithi, "Honorable, I would like to take this opportunity to..." No. Sisazi impela isilungu, sisazi. Omunye angazi athi, "Hawu, lo akasikhulumi." Ngisazi impela futhi ngeke ungidide. Ngisho ungangikhulumela igama elingakanani, ngiyasazi. So nje stick to your vernacular language. isiZulu noma isiPedi noma isiTswana, ngikwazi wonke ama-language. Njengamanje sesibheke kubaba. Ubaba siyamazi ukuthi uba naleli hour lakhe nje, kodwa namhlanje somcela ukuthi abe no 30 minutes. By the way, ma comrade, la esiyombeka khona endlini yakhe yokugcina, umfana ebeyithanda into engathi iphezulu, futhi washo wathi, "Mina mangisahlala nalo mkhulu ngeke angiyeke." So ngizamile ukuthi into yakhe ngiyenze ibe ku standard esiphezulu, so amathuna aya kuwo kuse Ottawa. So njengamanje sizomukela ngezandla ezinkulu kakhulu umgcini mafa. Lalelani, uma nibona uMkhonto weSizwe begqoke kahle, nibona iy'moto zomkhonto, nibone ama-program amakhulu, umuntu owuyena odecidayo ukuthi ngiyayikhipha-ke imali manje, ngiyafaka imali lapha ukuthi le nto iqhubeke, nalo mngcwabo lo uthe ngiyawufaka isandla, Khehlelezi, awuqhubeke lo mngcwabo lo, ngoba lesosha ngiyalazi. Le ndoda abaningi abayazi, akazwani nesport, kuthiwa yini, sport fire yini? Oh, bengithe isilungu ngiyasase ngithatha amagama wrong. Akazwani ne-spotlight, uthanda ukusebenza behind the scene. So le ndoda engizoyibiza la iyona ndoda okumele liyishayele izandla impela, ngoba yiyo ezoyenza umkhonto uphile, yiyo ezoyenza ukuthi umkhonto uye weni, noma bangamthuka kanjani, benze njani, but okusalayo ubaba usamthemba, uyambona ukuthi akadle mali, usacrifice ngayo yonke into anayo, but efuna ukuthi kusetshenzwe. uTG umpi yakhe all the way from Johannesburg. Asimshayeleni izandla seza ngaphambili. Shayeleni izandla enkulu, izandla enkulu, izandla enkulu, izandla enkulu, izandla bazalwane, izandla enkulu, izandla enkulu. Umpi yakhe, utreasure woMkhonto weSizwe, eza ngaphambili. Shayeleni izandla enkulu, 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 izandla, izandla enkulu. Kuthule ebandleni, bazalwane. Akangitshelanga ukuthi kuzoba kanje, kodwa ngithi ngiqale ngokubingelela abafundisi nabobhishophu, ngithi siyathokoza ukuba ngaphansi kwekhaya lenu. Bingelele emndenini, noma kubuhlungu emndenini, kodwa ngithe ngihleli lapha ngakhumbula ekhaya lapho engikhuliswe khona eGalile lezizwe, ngathi kusekhaya nala. Welcome kakhulu. Angumbizi upresident because I think it's beyond president. Angazi nokuthi upresident usho ukuthini, uhlala asho yena ubaba athi angikwazi upresident. Welcome ubaba uNxamalala kule ndawo esikuyo. Ngi-welcome baba. Welcome wonke ama-comrade and leadership in the house. Welcome nabazalwane. Akunakuningi engizokusho, kodwa ngithe angizwe umlayezo umfana, ngathi angikwazi ukuhlala ngingafikanga Khehlelezi. Ubishop uhlala ngihlupha every time, athi kufuneka lokhu nalokhu. The last event ayenzile angikwazanga ukuphumelela ngoba besinesinye isifo eGoli. Ngathi no, angikwazi ukuhlala ngazi, ngizokuseka ndoda esimeni esifana nalesi. Bishop, ngithi ngaloko ngicela uhlale uqine njalo. Sebakhulumile, ithe insizwa la ayihlabelela, yahlabelela ingoma yathi umlilo lo, yabona umkhonto umlilo omunye futhi. Ushile umongameli we-youth wathi this is a spiritual party, and I always say this is not like a political, normal political party, iphathi yabantu. And you need to understand, angithi party yabantu, you also need to go and check i-history ye-president that leads you and check uNxamalala is not a normal person. Akekho umuntu ongadela amapenshini wakhe abuye athi ngisayolwela isizwe sami, asikacedi. Akekho umuntu ongadela konke athi ngingakuthatha wonke, kodwa ngisazonimela iqiniso. Angikwazi ukuhamba kulo mhlaba iqiniso lingakalicedi. Thina si-confuswe i-political power that does not have economical power. So sekwesinye sesinye isigaba manje sesokulwa, sesikule sigaba sokuthi sifuna ongokwethu. Ukuvota is not enough. Ukuthi sizoba nabogogo esikhuluma nje abagezi ngamanzi ashisayo, ukuthi soba nabantwana sikhuluma nje khona umntwana onganayichathulo zibuya esikolweni, ukuthi sokhuluma manje khona i-youth. Yazi, it's easy from a distance to judge. Abona i-youth iphuza utshwala, it's easy from a distance abona umntana abantu ashaywa inyawupe, because awukho kuleso simo, ubona ngathi umzali wakhona useless, kanti hayi, the system that is designed to oppress umuntu omnyama economically siphushela wonke umuntu ukuthi ayenze izinto to keep them busy, and it's within our duty to make sure ukuthi sayichange le system. Umkhonto uthe once we take over, people awuceda i-matric, you are going to go to military. Lento yokudlala kumele iphele, bazalwane. So ngaloko ngithi akunakho okuningi engizokukhuluma. Ngizo-welcome ubaba uNxamalala, insizwa edele zonke izinto, yathi mina ngumuntu omnyama, ngiyomfela umuntu omnyama, angikhathelele ukuthi umVenda, umTsonga, uyiPedi, umZulu, umXhosa. Ngithi umkhonto ke lerumo la batho la setšhaba. Isilo ovelelwe yilokhu okusivelele ukuthi siluze insizwa encane kangaka ebikhuthele ngendlela eyisimanga. Nginibonile nani baholi enikhona, nginibonile nani befundisi abaholi bethu abasivulela indlela yokungena ekugcineni. Ngibonile nentsha izinto uma zivelela abantu abasha ziyasikhathaza ngoba abantu bakusasa laba, abantu bokusibusela izwe kusasa. Kodwa ke imithetho yasezulwini ihamba ngokuhamba ngakho. Ukuhamba emhlabeni kuthatha omncane, kuthatha omdala. Siyesikhathazeke ke uma kuhamba umuntu omncane ngoba bayikusasa lethu, ikakhulukazi uma bebonakalisa ukukhuthala nokuzimisela ukulungisa izwe lethu. Ngisuke ekhaya emcimbini obuhlanganiswe lensizwa ulapha kule ndawo kuthiwa kaMaphumulo. Ngiya ngokukhulu ukujabula kumsebenzi ewenzayo, ngithi ngizofika ngijabulile, ngibonge, ngitshene nabanye ukuthi kusetshenzwa kanjani. Uma ngifika noma ngiye ngathuka nje uma ngibona ngathi ukwenama kukhulu la, ngabe kwenze njani? Kwaze kuthiwa siyongena endlini njengokujwayelekile ukuthi siyonikezwa into esitshena ukuthi kuzokwenzekani, sizobe siyenza kanjani. Ngithe nje ngisahlala phansi ngisathi sobingelelana sonke, kwathiwa hayi, sekonakele emsebenzini lensiza ebusebenza ngayizolo ebusuku kuzosa size lapho bese sikhona ukuthi isihanjelwe kulingelwe ekhaya kunebala abantwana, wahamba omunye lo esingaye manje la bebesebenza benza ukuthi kusasa yonke into ime kahle. Ngase ngiyethuka ukuthi hawu, nakho umhlolo uKhehlelezi, uma ngiqhamuka ubephila nje, ngingaboni ukuthi khona into emkhathazile. Ngize ngambukisisa ngathi hawu, kanti le ndoda injani konje, iyikholwa, inebandla, kanti futhi iyalapha kwabagulayo, kwenza into engajwayelekile. Ngabezwa bonke ke sebesho ukuthi hayi, ngempela kuye kwavela umhlolo. Ngathi uyazi, ngesinye isikhathi angazi ukuthi ney'ngilozi zisuke sezimaphi uma seyidedela sithi senza into enhle kangaka, sivume kube khona into ebuhlungu kangaka. Kodwa-ke isidalo ngeke wayithini, indalo into ongeke wakwazi ukuyichaza. Siya nje siyokhuluma nabantu, inhliziyo seyikhathazekile ukuthi insizwa encane kangaka ebikhuthele kangaka, kodwa yini le? Ngoba njalo nje izinto ezenzeka emhlabeni kuye kususwe le. Ngisho ey'nganeni ngesinye isikhathi kusiswa lehlonipha kakhulu, ungazi ukuthi kazi kwenze njani. Sehlelwe into ebuhlungu ukulahlekelwa insizwa besinethemba ngendlela ekhuthele ngayo nangendlela ehlonipha ngayo njengoba ikhuluma seyishilo. Kodwa ke obaba befundisi namakholwa onke ayazi ukuthi njalo nje ahlele etshela ukuthi ukuba khona emhlabeni okwesikhathi akubi isikhathi eside kwabanye, kwabanye siba side, kodwa umuntu owaziyo ukuthi ngamunye ngamunye wethu uzophila kanjani uNkulunkulu asazi thina. uNkulunkulu uthatha izinqumo zakhe ngesinye isikhathi ezibuhlungu kuthina. Abanye baze bathi, kodwa uNkulunkulu, yini ungifake ebuhlungwini na? Ngebhadi uNkulunkulu awukaze umzwe ekhulumele, khuluma ngendlela yakhe, angakutsheni ukuthi bekwenze njani. Besingazi nje ngalelo langa lingakenzeki ukuthi sobe sila ngobuningi bethu sizovalelisa umntwana wethu. Uma sekwenzeke kanjena ke akukho esingakwenza ukuthi siduduzane sonke. Kufuna mfowethu ududuzeke, wazi ukuthi lokhu okwehlele umzi wakho kubehlela bonke abantu. Ukuba kwakungenjalo, laba abantwana befundisi abahambi njengoba kuhambela wakho, ngoba akuthina esithatha isinqumo kodwa sithathwa umdali. Funa ukuthi ke lalani ngenxeba lokhu okunehlele kuyasehlela sonke thina ke, njengoba siqondene nokuthi manje sithathe izwe lethu kubelungu. Inhliziyo ibuhlungu uma kukhona ohambayo. Uma sikhuluma siye sithi sifuna ukuthi sithathe umbuso ngamandla amaningi nabantu abaningi. Ifundiswa ke zithi kufanele siyithathe, sisithathe izwe, singaluwini kancane, siluwine ngo-2/3 majority. Konje lokhu kuthiwa kanje ngesiZulu ngibika kanjani, ngoba nami ngifuna ukuba kancane ngisifunda fundiswana esincane. Silwile ngamalengisi. 2/3 majority ngesiZulu kuthiwa? Silwile ngamalengisi. Amalengisi? Yes. Hayi, ngiyayisola le malengisi ethatha. Kulungile-ke, kuthiwa soyithatha ngamalengisi. Mina ngifuna ukuzwa inamba, ngoba amalengisi anekusele ukuba into encane nje. Kuthi angitolikele. Bakhuluma kanye kanye. Okubili kokuthathu. Foni, foni sithathu. Sizulu kahle leso nje. Amakhehla wasekho. Insizwe ezincane esisazofunda. Kodwa into engiyishoyo ukuthi sifuna ukuwina ngabantu abaningi kakhulu abangabaleki, ukuze uma sesithathile kungabi bikho muntu noma iqembu eliyoma lapha lisiphikise kulokho esikushoyo. Uma sesithi sithathile, siyoshintsha imithetho, siyenza ukuthi sibuyise izinto zethu ezathathwa abelungu. Ngeke sibaphuce konke. Kodwa siyothatha okuningi ngoba sibaningi. Sibuyise umhlaba wethu. Sibuyise umcebo wethu. Simise umcebo wethu ungahambi uphumela ngaphandle kuyodliwa abantu esingabazi. Thina sibe silambile la. Into ebalulekile le kithina nje mnyama. Uyabona into engiye ngikhalele ikakhulu ngoba lensizwa ibikhaliphile. Labantu esibafunayo abakwazi ukugijima, abazi ukuvuka ekuseni, abakwazi ukwenza yonke into, abahloniphayo esilindele ukubathuma mase sikhuluma nento esikhuluma ngayo kube sekuyibo uma sisithi alibuye umhlaba la, ngoba thina singabantu abalunge kakhulu kuze kweqe. Uyabona nje sajabula kabi, sathi sesikhululekile, singakakhululeki kodwa basenza engqondweni sibone ukuthi sikhululekile, sibe singakhululekile. Uma nje ngiye ebhenki ngiyofuna imali lekuphilwa ngayo, ngibuzwa kuze kubuzwe ngisho iy'nwele zami ukuthi zingaki, noma ngithi ngifuna ukwenza ibhizinisi. Kuthi ekugcineni sebedlale ngami isikhathi eside bese bethi sorry, asinayo leyo mali ukukunikeza. Kodwa uma ungena umlungu bafuna nje ukwazi ukuba uMr bani, ufunani, kanje ngifuna ukwenza ibhizinisi, bese bethi okay sinemali engaka sokunika. Abambuzi ngoba bathi akasona isigebengu, thina sizigebengu. Lento ke senza ukuthi sakhe lo mbutho manje, ngoba umbutho omdala waqanjwa okhokho bethu uhambe uhamba bawudukisa, udukiswa izimpimpi njalo, ngoba abantu abakithi abanye abamnyama. Sabona ukuthi ayikho lento, asikakhululeki, ake singene silwe futhi sikhululeke. Umuntu omnyama ke kufuna ukuba ngabe sihlangana kanje. Ngiyayithanda lensizwa ngoba iyinsizwa emukela izinto ezikhona emhlabeni, impilo yasemhlabeni. Iyalapha, iyathandaza, iyabhabhadisa, yenza konke nje. Uyabona umuntu ongajwayelekile lo usenze eyibukwayo, senze eyibukwayo, wa-organizer noma wathola amalungu alenhlangano yethu Umkhonto Wesizwe ayizinyanga elaphayo inqwaba. Kwakuyini kwabengakanani konje? 200 and 300. Hey, kade ngibheda sonke lesikhathi, 2 396 eba organize yedwa, akekho wakwenza leyo nto, thina sonke siphelele. Uma nami ngababala nje lokhu ngaqala uku-organize nami ngisemncane, mhlawumbe anganoma badlula kuleyo, ngoba ngangi-organize nakwi-underground, ngangi-organize ingakabhenwa i-ANC, ngangi-organize, kodwa ngikaze ngiqhamuke nabantu abangaka. Wayesethi ngizoletha abanye njengoba ngibiza nje, ngiza lapho okulimele khona umntwana, ubese organize abantu noma ethole abantu abayizinkulungwane engakonje 2600. Uyabona ke lapho mina ngizandisa ngithi 3 mangitshena abantu, ngiyabakhuthaza. Akekho engike ngamona osebenza njengaye, abese eba nesibindi sokuthi athe linyalelwe ekhaya, ngakusasa asebenze sengathi akukho lutho. Kaze ngasho ngathi ngoba sengimdala ngizokwenza njani, nami kufanele ngibe umfundisi. Ngiyabona ukuthi abefundisi banesibindi. Ngingathula ngimbuka enza yonke lento ahlale yenza kungonakele lutho. Kodwa engakhohliwe ukuthi uhanjelwe. Ngathi uyabo kuye kuthiwe emasosheni inkosi uShaka abantu ababekhuthele bekwaZulu babeka empondweni nasesifubeni abanye babela phakathi nendawo uyobabona ngemva kwesikhathi ukuthi bayakwazi yini ukuyenza lento. Ngifuna ukuthi muzi olahlekelwe ulahlekelwe thina sonke ngoba lensizwa ibiyinsizwa ibibonakala ukukhalipha okuyisimanga, kodwa ke kuyashiya ukuthi abanjalo abajwayele ukuhlala emhlabeni. Asingakhalike, singakhali ngoba ukuba khona kwethu la njengoba sibaningi kangaka nje kuwuphawu olubonisa ukuthi indlu emnyama manje iyasondelana, izimisele ukuthi ithathe izwe layo. Kubuhlungu lokhu, njalo sihlale sihlangane ngokuthi sizofihla ungazi ukuthi soneni kangaka thina, ngoba akujwayelekile ukuthi abantu abancane babhekane nosizi lokubhekana nabanye abahambayo, ngoba ama insizwa zethu lezi, amabutho ethu lawo esiwathandayo. Ngiyabonga nje ukuthi sikwazile ukuzofika la. Ukufika lapho kulahlekwe khona kuyisibonakaliso esibaluleke kabi ukuthi nabanye bayabadabukela, abanye bayasizwa isihlungu esibaphetheyo. Ingakho siyeke konke seza la ukuzoba nebandla, sibe nomndeni, sizoba khona ukuthi sibakhalise. Ngiye ngibabonge kakhulu abefundisi ngoba abasali abefundisi futhi ibona abasiduduzayo. Kuke kwathi ngihlezi nje laphaya ngathi hey, iy'member zethu zonke nje lezi eyila bengiyibuza nje, kodwa ngithe uma ngibona ubaba uKhehlelezi ehlabelela lapha, ehlabelela zonke izihlatshelelwayo, ngoba ayikho ingoma eyisona, zonke ingoma zethu sonke, ngathi hawu, membership yethu yodwa le. Awu, ngathi inkosi yami, hayi kumnandi, sizolithatha izwe noma kanjani, noma bangasirobha njengoba benza sakufanele ngabe silithathile, basirobha, siyalithatha. Ngijabule kakhulu uma ngibona intsha yamaZayoni, ngathi we madoda, ngajabula sengibabona beshifta la bethi ha, ngathi nanku umhlolo bo, kanti kumnandi kanje Zayoni. Bona intombi nje sithi nje uyabona nje, ngathi ha, nayindaba kusafuna ukufika nje uma kuthiwa isonto lide lingelifishane, ngizobukela nje nami ngithathe lo moya kaNkulunkulu kushendaba impela. Ngiyabonga, ngithe ngisathi ngibona intombi, hey, zaqhamuka insizwa amabhungu, ha, nawo ngoza nje ngathi hayibo, no, baba, ngizofuna nami ukuthenga ilokhuzana uniform yami, ngizofuna ukuthenga i-uniform. Ngoba noma sibuza ubuhlungu kodwa uma seyingena lezi phela yonke into uyakhohlwa enye into. Hey ngaze ngathi hey ngoba sengimdala ukuba bengisemsha hey ngabe nami bengizongena la ngisho yabona wethu laba ngibone ushaya induku la sihlangana ngathi hayi bo eh okunye ke lokho angikaze ngikubone kodwa kwafika kimina ukuthi laba bazophelezela ingane yakwabo ukuyiphelezela lokhu akwenza ukuthi uma sesisukile la sihlale sikhumbula lokhu la usawabona eh ingilozi eyigqoke kumhlophe esishikiza lapha siyazi ukuthi uhambe kahle siyazi ukuthi uzobe lapho kufanele ukuthi aye khona ngoba umntwana ongcwele obeyenza yonke okuhle. Ngiyabonga lokhu kusiduduza nje bafowethu nodadewethu, kusenzela sonke konke imizi awukhona ngishona khona into engajwayeleki le kodwa iyenzeka ngeke futhi uyijwayele ngoba imnandi makuhamba umuntu. Ngifuna ke ukuthi lo mntwana akahambe kahle amukeleke engilozini zimukele njengoba sesifikile sazombona sakhala nomndeni kwafika befundisi bazokhuluma konke ebekufanele bakhulume. Funa ukubonga kakhulu ukuthi nisinikezile ithuba ukuthi sibe khona kanye nani sizofihla umntwana. Simfisela ukuthi ahambe kahle. Abazali bazi ukuthi okwenzeka kanje kwenziwa uNkulunkulu, asizenzeli. Akumnandi, ngisho uNkulunkulu uyazi ukuthi akumnandi, uyazi ukuthi siyakhala uma kushoniwe, kodwa kusuke sekwenzekile. Ngifuna ukubonga umkhonto oze ngobuningi bawo kowakubo bezokhala kanye naye babhonge kanye naye. Lokho kuyathokozisa kubazali nakubo bonke nje abakhona ekhaya. Ngibonga abefundisi ngoba abaphuthi, bayawenza umsebenzi wabo ngaso sonke isikhathi, bashumayele basitshene ukuthi kwenzekani. Ngibonge bonke nje abakhona, ngithi lensizwa ayihambe ngokuthula, siyohlale sikhumbula, yaziwa yithi manje, ngeke siyikhohle ukuthi kwakukhona insizwa eyasishiya sisesigabeni sokusebenza kubuyisa izwe labantu abamnyama. Ngifuna ukubonga baba Khehlelezi ukuthi uqine ube khona usikhuthaze sifikela sicabanga ukuthi sizokuthola ukuthi mhlambe unwabile nje uthe nkosi yami mawungafa ngishenele umzukulu, kodwa ithina osisenze sazizwa sesingabantu sila. Ngiyafisa ukuthi ngithi bakwethu sesisonke nje sikwenze lokhu nakwabanye uma behlelwe okubi, ngoba kusuke kubuhlungu. Iningi lethu sesiyazazi lezi ngozi ngoba sesibadala, akumnandi, uyongazi ukuthi uzothathani uhlanganise nani, kodwa ke ngoba size ngobuningi obunje siwujabulisile umndeni, sawududuza sathi nilale ngenxeba, ngoba okwehla kanje kwehlela sithina sonke, kuyinto ekhona kodwa engajwayeleki. Nansi ke insizwa isihlanganisile namhlanje ukuthi sizoyivalelisa, sithi ayihambe kahleke. Ngiyabonga baba, bonga kakhulu. Ukukhuthala kwakho nomusa wakho nokuba umuntu wenza into engenziwa, akatshena umuntu ukuthi kufanele ukuthi enzeni ukukhulisa umkhonto, uyisukumela yena ngokwakhe. Abanye bethu kufanele sibahlalise phansi, sibatshene ukuthi ushona lapha ya, hamba lapha ya, akushiwo kuyena, uvela isukumele nje aletha abantu. Abantu bakude, abanye abakwazi ukuhamba, asikwazi thina ukufika khona siyoba organize, yena uyayo organize inqwaba yabantu and ungithembisile ukuthi usazoba organize abantu. Ngiyabona ukuthi sokofanele ukuthi ngimcingele isikhundlanyana naye. Ngoba ngiyamazi ukuthi akathandi ikhundla, sobe simenzela nje ukuthi akwazi ukusebenza ngokuhlonipheka. Kukhulu lokho okwenzayo. Ingane yakho ilimale isemsebenzini wokukhulisa umkhonto wesizwe. Ingakho nje ngamzukwane siwenza umsebenzi usitshele, ngoba kufika isosha la, kufika iqhawe lakho ozakhele lona lingakhiwanga omunye umuntu. Ngiyathemba ukuthi amanye amaqhawe abehamba kanye naye akhona, so ithemba likhona ukuthi sizoqhubeka siwukhulise umkhonto wesizwe. Umkhonto wesizwe impilo yethu yaphakade, impilo yethu yokubusa izwe lethu, impilo yethu ephelele nje. Uma uwumuntu omnyama ungakuboni lokhu manje, kusele ngemvudukile. Ichaziwe lapha ikhuluma ukuthi umkhonto wesizwe uhlukile, akuwona lana lezinhlangano ezinamagama amnandi okuye kuthiwa oh, kuthiwa yini konje? Kahle mfundisi, kahle mfundisi, sikakhuluma ngabanye abantu, nawe kade ukhuza abantu kona manje. Uyabona nje umuntu enza ukuthi usengenza iphathi yami i-Democratic Party, akukho democracy. Angazi senike nakubona yini lokho. Kuthiwe eSouth Africa kukhona i-democracy, nathi siyayisho, sisho into engekho. Democracy ayikho la kuthina. Uma ubuza ukuthi i-democracy yini, kuthiwa umbuso wentando yeningi, right? Kodwa asibusi thina, sonke sivota kanye eminyakeni ewu-6. Kule minyaka ewu-6 kunabantu, sengikhohlwa nje inambambo lapha eParliament, ibona abantu ababusayo labo, bona abashaya imithetho, abenza konke. Abasitsheni ukusitshena ukuthi sesishaya umthetho manje, kodwa nathi sithi hayi, sikwi-democracy. Angazi ukuthi kusho ukuthini lokho, mina ngikwazi ngesiZulu ukuthi sikwintando yeningi, kodwa ayikho. Thina sizoyiletha, wonke umuntu uzohamba ngokukhululeka eSouth Africa, iy'ngane ezoya esikoleni mahhala, ingane embusweni wethu. Abantwana laba babulawa ukuphuza utshwala, sizobathatha bonke sibofaka esikoleni ngenkani, akekho umuntu wala eSouth Africa ongazofunda. Uma eseqeda umatric kososha umthetho, uzohamba iy'nsizwa ziyoba amasosha ukwazi ukuvikela leli. Uma eseqedile ukutraina, uma ethanda ukuba isosha uzoba isosha, uma ngafuni sizomfunela, uzothola umsebenzi. Akekho umuntu ongeze usebenza. Iningi imali la esegolideni nesiliva yonke into engalungisa wonke umuntu. Ayikho, lalelani mantombazane, ayikho ingane ezothi incane izale umntwana. Uma usemncane uzala umntwana umzalela okaba nanku umhlolo. Abanye bayeka isikole ngoba sekonakele. So kwakho umthetho oqondile othethwini. Namhlanje amaphoyisa angangozulu emakheni, kodwa abafa abantu manje baba bantshontsha abantu, kanti amaphoyisa enzani? Uyabona ke, uma singayiboni leyo nto, kobe thina ngokwethu nje silahliwe. Nkosi yami, angazi ngoba kuthiwa indlela zimbili khona yangala endodeni ephatha umfolobo, khona lapho khona bangcwele. Ngamanye amazwi, thina sifuna izwe lethu eliphilayo, elinabantu abaphilayo, angabikho umuntu olambayo. Uma ke abantu abamnyama bengakuboni lokho, hayi, sibashiye. So uma sisolele ngaphesheya, sibuye sibalane sesingale thina sesibusa, ngoba sizobusa. Ngiyabonga kakhulu bafowethu nodadewethu ukuthi sibe la sizobungaza umndeni olinyalelwe comrade lethu. Uyabona, uma singahlangana kanje sonke, oh, angithi ukuthinta nabefundisi, ake nisishumayelele kahle. Webo baba, shumayelani kuphela iy'mpimpi, ngoba yizo lezibulalela umbutho omdala. Angiwabize-ke ngamagama abantu, ngoba abantu basuke bajabe bangabe sahamba naphakathi kwabantu, bebalekela abantu. Kodwa into ebalulekile ukuthi thina kulolu hlangothi lwethu, kulolu khuzana lezayo lekuthiwa kuzoba khona lapho kuzobe kukhethwa khona amaphathi, siwine. Awu nkosi yami, siwine. Uyabona, mina ngifuni sengimdadla, angifuni ukuhamba kusahlushekwa la. Ngiyothini uma ngiqhamuka lapha ey'ngilozini, zithi wawenzani emhlabeni? Yabona ke, ngoba intsha, uyabona, nabantu baningi basho, isho ukuthi sizoba baningi masivota. Siyavumelana? Ubaba besonto ngizobatshena bonke abantu, umuntu nje angena esontweni, votela inkolo. Ehe, ngibabona kahle ubaba, zonilandela uma sekuvotiwe lapho singasawini, soxabana. Angibonge baba, angibonge, bonge kahle kakhulu. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba, awulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba, umshini wami, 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 umshini wami. Wangibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Hayi wena musungibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Awulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Hayi wena uyangibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Hayi wena musungibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Siyabonga, siyabonga baba, siyabonga. Simshayeleni izandla enkulu izandla. Siyabonga kakhulu ma comrade, siyabonga baba kakhulu. Kunendoda engifisa baba ukuyibona. Le ndoda ngasho ngithi lo first born wami, lo ngino second born wami no third born wami. Mangithi ngino second born no third born, abantu aba active abagijima njengami, agijima aze akhiphe ephaketheni axabane nomfazi. Umama wakwami nje Msholozi akasangithandi, kuyofanele ukuthi umbize enkandla ulivuselele uthando, ngoba sixatshaniswa ukuthi imali yey'ngane iyathathwa iphelela kulo mkhonto lo. Akasathandi kanti lo mkhonto kuhlala kukhulunywa ngomkhonto efonini, umkhonto, igama lami sekuwumkhonto nje. Mtimande, sondela ngapha. UMadlebe noMadlebe akasondele ngapha. Madlebe sondela, Mtimande sondela. Ngasho ngithi izona ingane zami lezi engisele nazo. Each and every province nginendoda esuke iyodwa engithi mase ngithe gijima uyabahlanganisa, bahlangana manje. Sondela Madlebe. Lona ke ebeyiwele likanami, bebegijima bonke. Sondela. Maybe abantu emavidweni bambonile, usinde ekufeni, angithi niyambona, ulimele ikhanda. Kuyasho ukuthi lo mfana olele la kubo kababa wami kaShezi ebethi malume kimi, naye uShezi umntakasisi wami lo, ngendlela kade benzwana ngayo uyasho ukuthi bekuyigazi lo. Into zomkhonto nje, into mayithi mkhonto, ikhansela lethu ele-ANC belize libancenge makune strike, lithi hayi, ebebanika nemali, athi hayi, ningahambi phambili, ngoba kuyaziwa emphakathini makusukume laba, hayi kumoshekile, kumoshekile, amanzi kumele abuye manje, ugesi ubuye manje. Umfana noMadlebe eze bathi ngizonenzela i-wallet, athi asiyifuni, buyisa ugesi, iyona into esingayifuni, ngoba kunabantu abadayisa izwe bengaboni ukuthi bayalidayisa. If you are allow being captured, you are in a serious problem. If you take the money of the enemies, they will always control you. So you must avoid taking the money yama enemy. An enemy will always be an enemy. We have enemies in the organization. They came here bezolandela uMsholozi, but when they get in here, bafike babona abanye oMsholozi emkhontweni wesizwe. So the party will deal with those abazenza uMsholozi decisively. Niyakhohlwa ukuthi ubaba phela bekwi-intelligence, head of intelligence. If you plan against him, he will get to know and he's gonna plan and destroy you. Ningizwile makomrade? Yapolitika manje, ningizwile? You plan against him, he's gonna, uzowazi bese akudestroy underground. Kunepolitika ikhulumile, nimzwile? Uthi ngamu-organizer kuphi? Underground. He can get there ungaboni, hamba underground, azovuka esevuka kuwena, athi, ya wenzani lo mkhonto lo? Akwenziwa lokho. Athi umnyango ungene ngawo nawo ya, futhi noma ekukhipha emnyango akasho ukuthi phuma. Hayi, uzokunika nje ama-task ubone nawe ukuthi ah, la ngcono ngihambele. Leyo nto ngesilungu siyibiza ngokuthi it's absconded. Uyi-abscond, uyixoshe wena. Akakuxoshanga, akanacala noma efika ezulwini. Kodwa angixoshanga muntu mina emgodweni. Uyixoshe yena. Ususwa izono zakho. So be very very careful. Laba bantu abeze la abakhontrolwayo. La sangena sibona umsholozi. Uma ethi emngcwabeni sonke siyaphi? Ucommand. Uyena ucommander wethu. Ukuthi kunomuntu ngakini onemali edlula abantu ungavumeli ukucapturishwa, ukucontrolwa. Akasale nemali yakhe uma usumbona ukuthi oh lo usefuna ukuthi silandele yena. Thina nangu umuntu esimlandelayo. Lo mfana ngiyambonga kakhulu ngoba usangilalela. Uvukile uthe uma evuka ngathi ensimini kumele siyomngcwaba. Njengoba nimbona naye belimele usahamba lokhu kuthiwa yini ngesilungu amakhansela yini? Counseling. Usahamba ama-counseling lokhu ufike uhlale phansi uxoxa nomuntu wabelungu wabe usidlela iy'mali ngoba siyakwazi ukuxoxa nje naye ngithi imali iyamoshwa nje imali nalapho kulo bese kuthi baba uncamalala hamba wena hamba lo baba uncamalala iyagijima le ndoda eSoweto ileya ndoda engangikhombisayo negoli qoqa inyanga sithe masiqoqa inyanga lalelani ma-comrade lena izofuna ukuthi umuntu oyizwayo ajule basabotasha abanye abantu abethanda ukusabotasha sesisebenzisa qeda ukwabona imfene angithi imfene uma imosha umvila iyakha ikuphi yenze njani iphonsa kuphi lani iphinde futhi iphinde iphose kuphi same place uyawa lo igcina iphuma na iphuma na two ne nathi sasebenza sasebenza nale ndoda sema sesiphuma sesiphuma hawu kuthiwa siphume nabantu aba nangazi noma abo 30 30 kanjani Sathi nayo le ndoda isivumelane ngayifonela ngathi mina kuyazi team yami. Ukhona umakhosi la kwakamaphumulo uyazi. Mangithe mase ngisebenza angiphile ekhanda. Ngathi kule ndoda lalela ndoda eGoli singena efieldini door by door door to door siyabangenela. Sangena saphuma nabo futhi ngoba phela labantu asihambi sibakhokhela lapha siyabashela simchazele abanye abantu hayi ukuthi bela umkhonto abawuthandi abakaze bachazela kahle ukhona engizomxosha esontweni lami oh, akekho baba umfundisi usephumile lo mfundisi lo la ukhumalo lo ukhumalo lo wase wasemtuba ngizomxosha ngoba uthi yena mina umkhonto ngizowujoyina uma ngichazelwa ulwa mfundisi abantu 17 undlela because undlela lento uyichaza kahle hayi abanye nje usabambele liyagama lakudala ukuthi mina inkatha yangifakela amanzi nginamanzi amahhala ngithi hayi kwashintsha zijikile izinto anizwa yini ingoma ithi zijikile izinto njengamanje abangakajoyini umkhonto joyinani umkhonto zayoni zakithi ngiyanincenga bafowethu asithathwa serious kodwa sikhulumeni iqiniso asithathwa serious The only person who will understand i-struggle sethu uMsholozi. Uyena ozoyizwa njengoba nimbonile useyi-understandile le nduku. Angithi nimbonile uyi-understandile induku. Wathi hayi ngizongena nami. Noma nje bakunxamalala kunabantu abafaka izibuko ezinjeni esontweni asimazi lo. Amen bazalwane. Asimazi. Amen bazalwane. So bakunxamalala leli sosha liyagijima namanje kuthiwe kunento eyehlile la washiya yonke into egoli wamobilize abantu wathi asambeni zinyanga uchair wethu loya umphathi wethu loya indoda egijimayo asambeni bengilokho ngibona ngama-status sebesemontrose sebekuphi sebeze bafika abafunanga petroli kumina uma umuntu umthanda iy'khathi ey'fana nalezi yila ukhombisa khona kodwa ungabona usangifonela ucela imali kapetroli yokufika hhayi awungithandi uyangipretend uyangiyuza nimgadi umuntu oniyuzayo ungaloku uthi kwi-relationship uyathanda kanti uyayuzwa umuntu akathandi wena uthanda imali yakho nizwela ngithi Asimshayeleni izandla uMtimane. Sesiyabonga njengamanje sizonika umfundisi oyedwa ngizocela ukuqala nginike ubaba oyedwa ozokhulumela amakhalanga usigeme. Sigeme sigeme. Ngizonika yena, simbiza ngoJackie China wasesontweni. Bafowethu, akekho nomnye oyedwa engimthatha kancane. Ntenteza i-artist laseZayoni elidume kakhulu. Siyabonga bhuti. Aba Hayi ke sibingelele ngaphakathi. Sibingelele umphakathi wonke. Lokhuluma nje basizwile usigemegeme. Ngibonga kakhulu ithuba esilitholayo. Ekumela iKZN. Lalo mfowethu kakhulu sigide kakhulu naye ufikela kuthina emncane samfundisa isicathu. Into engizoyiqinisa ke lengizoyisho nje kumakhalanga onke na ku umholi wakhe. Ngiyabonga kakhulu umfana wakho akasili iside elilodwa. Uyabona ukube lenhloko ethi masigadla into ukuthi ey ngaba ungiboni la mina. So umuntu osonta into ayithandwa uyena ejabulisa yena ngaleso sikhathi angikho mina. Ubeya onke ama side. Makwenziwa lokho akakho akukho akublame esontweni. So yona into engijabulisile bese ngibonga ubaba uNxamalala. Ngiyabonga kakhulu mkhulu. Ukuba ngiyazenza lapha nginezingo sticker awuthi uyithinta la kancane kuba thinte labafana bagadle kancane. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Hey bazongishaya labantwana. Kuthiwa bekuyikhwaya yakhe, ngicela bazoshaya ingoma eyi-1 bangathathi isikhathi ngizobavala ngoba ngifuni bazalwane manisuka la before beze ngicela uqale nginike ubaba womfana umfana futhi ngicela ukunika yena sebeyacomplaina ngesikhathi ikhwaya isale seyima ngiyacomplaina ngale esiyakhona ngicela ukunika ubaba uMkhize ubaba osizalele lo mfana umfana aye bethi masenza into ngaso sonke isikhathi uma ngathi kunento wrong athi ubaba i-right ke ingane esathuka esakhumbula ukuthi inomzali owayikhulisa ngenhlonipho mshayeleni izandla kakhulu uMkhize seza ngaphambili. Sanibona bazalwane. Ngiyabingelela bafowethu bobaba nje. Kakhulukazi ngithi angiphakamise ukubonga ngokubaba uKhehlelezi. Mfishane amathe omele. Le ndoda ke angiyazanga ngokuthi sinikezane lo mfana. Sazane ngakho ke ukuthandaza. Lokuthandaza ukuthi sibuye sokuthandaza bafowethu. Okukhulu mina ngeke ngingcatshwe abantu bafowethu. Inyembezi ubaba uKhehlelezi asengisule ngazo ukuthi ngibona ubaba uNxamalala enyathela efolweni ngegama lakaMkhize. Namhlanje nangithi noma kade ngikhala nesalukwazi uthe ubaba menginika leli thuba sajabula kahle kahle bengizokhuluma ithuba selidlekile ngeke ngisakhuluma bafethu ngigidile nale ndoda ekugcineni kodwa khona into engiphathe kabuhlungu kakhulu njengoba ethi umfundisi wakhe uthe sezohamba wafunda ukushumayela kade engashumayeli kube unumber 2 ke ngoba nakimi njengoba behambela abafowethu baba babili ebandleni njengokuhamba kwabo ke bobabili bakwazile ukuthi basifonele athi umfana futhi oledi liphi timer awungitshelele itimer ungalibizi. Ngitshele ukuthi ene ngiyanisusa lapha efolweni manje. Ngifuna ukunithengela umuzi. Ngicela ningishuthele leyo ndawo. Ngithi ngiyayiziba le ngane uma wayo angilandele. Ngaze ngathatha ifoni ngawushutha umuzi. Ngamnika wathi lo wesibili athi angishuthe. Waphinda wathi no ucela ngishuthe ngize ngingene ngaphakathi emakamereni ngishuthe abona amakamera. Chaza ukuthi lo mfana wami lo muzi abethi uzozakhela wona akabangisa wakhe angakhela wona noma wakhe kodwa induduzo nje yami engiyiphakamisayo ngeke ngisidle isikhathi ngibonga ubaba uNxamalala nje ukunyathela kwami kungenze ngamkhulu kakhulu efolweni ngaze ngaphinda ngazoba mkhulu ngisho kwabasemba impela abantu ngoba cha sabe sizulu impela njengoba eshaya le nduku nje baba wayinika wayimina wabe sehamba nayo wafika wayikhulisa ngoba nawo umkhonto umkhonto ngangazi ukuthi mina kabe umkhonto ubengifihlela kodwa azi ukuthi ubaba uwumkhonto. Uthe mese ngizwe iy'lima ngazakazenza ngale mvelelelo wabuye wangitshela wathi hhayi baba sengawuthatha lo mkhonto wakho wena ngakuphuca wena ngawugximeka ngayo engichaza ukuthi bafowethu angikhali kodwa ngesosha ngoba lifele empini ngithi kulungile akuphelile ngiyabonga. Siyabonga kakhulu sesiphuma ngeke ngimshiye ngaphandle ozosivalela noma engeke abhale ngomthandazo just amazwi okubonga uzonal convener wezone ngibonga ukuthi bathe mase bewutholile umyalezo bangithinta khehlelezi ungagijimi wedwa sitshele ukuthi ufuna silekelele kuphi sigijime noma nje befike sengi-organize konke ngoba ngibonile bazalwane ukuthi mangihlala phansi owami lo mntwana ngiyoba necala ngibonge sigema amazwi wena mphetha kuloku ngiduduzile kuloku ngiduduzile ukuthi noma bengathini khehlelezi kodwa into okufanele uyenze vala umlomo khize ngiyabonga mfowethu naye belokhu eduduzile udlale indima enkulu umashosho angimboni oh ngicela ukumnika ithuba mashosho uzosivalela oweGalatia sondela mashosho uzobonga mfowethu sesiyahamba ke manje usuka le goli udlala iqhaza elikhulu kakhulu ukuthi lo mngcwabo uzuhlale. Ngiyanibingelela bazalwane egameni likaJesu. Kafushane nje ngifuna ukusho ukuthi iBhayibheli lapha kuMshumayeli 10 ngeke ngilithande uma lithi nanoma umoya wombusi ukuvukela kodwa ungayishiyi indawo yakhe. Ngifuna ukusho kubazalwane bengaphakathi ukuthi nanoma izinto sezivuka noma ngayiphi indlela kungaba umoya wokukhulunywa kabi, ngaba umoya wokushonelwa, ngaba nami umoya wamuphi umoya omelane nokuphila kwakho kodwa ukuze ungayishiyi indawo yakho. Ngicela ukubonga abazalwane bonke abakhona abazokhapha lesotsha, ngibonge nakubaba uNxamalala ngokuthobeka bazalwane. Ngicela nje ngazuthi besingaqhubeka umoya wokubambisana ube khona. Amen. Siyabonga kakhulu uzonal convener akasondele azobonga nje wezone. Uyishilo upresident we-youth angazi uthe i-Archie Gumede noma mina ngazi ukuthi ingaze yethu i-Dr Pixel kaSemi edumile nje edumile kakhulu ukhona mayingekho ngicela umama weward ophethe iward convener weward akasondele akekho naye oh uNkulunkulu uyabona ngabe kuse 60 ngale beniyobona ukuthi bebeyojabula kanjani bonke ngaba bala ngaba banga imic nenibona kagogo behlala bebanga imic ithuba elingaka akekho uconvener wezone akekho uconvener weward akekho ucoordinator weward akekho ucoordinator wezone uNkulunkulu wami abekho bonke kancane masosha kancane masosha abekho ukhona wezone upho wezone sondela baba. Sondela, sondela ubonge nje amazwi okubonga. Masiqeda lapho sicela ubaba uNgobese azosikhulekela sesiphuma. Amandla! Comrade Fana awulale ngoxolo, Comrade Fana awulale ngoxolo. Sewudala uzabala, sewudala uzabalaza. Thanks, comrade. No, thank you very much, comrade. U Baba uKhehlelezi. Including i-leadership ekhona, siyabonga kakhulu, especially the commander in chief, President Baba uMsholozi. Uthi unyathele la ngokusemthethweni, asikhulumi thina njenganamasosha, suke so-observe i-safety and security, kodwa sengibona kuyihlazo ngiyilunga lezoni ngithule ngibe ngikhona, kodwa kuphela nje ngithi umndeni ududuzeke. Amandla! Sizocela laba abe Dr K Funeral bazowenza nje amagama okubonga. Ugugu, sukuma Gugu. Naye omunye othanda ukusebenza from a back seat. Njengoba nibona sekuze kwaba nalento enhle kangaka. I Dr K Funeral isebenze kanzima kakhulu. Bafuna ukwazi ukuthi nitholakalaphi kanjani. Ayibambeni, bambeni masosha, bambeni, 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 bambeni madoda, bambeni. Ngiyanibingelela nonke ngegama la Jesu Kristu. Amen. All protocol reserved for today ngoba ngingiqeda ukubingelela. Igama lami uGugu akazikalala. Siyabonga kakhulu ngokusebenzisana nomndeni ukuthi sikwazi ukufihla umfana futhi kahle. I-information yethu, Nkosi yami, ikhona on our website and yeah, I think ilokho. I was put on the spot, angisiyena umuntu okwazi ukukhuluma phambi kwabantu. But mina ngidinga ngizobe ngikhona emuva. Ngiyabonga kakhulu. Baba uNgobese, abefundisi bonke sicela sisondeleni, sizobusisa sesiphuma. Baba uNgobese asinike umkhuleko sesizophuma. Siyabingelela, siyaxolisa bazalwane. Ngizocela sivale amehlo, bazalwane. Baba wethu onamandla, uNkulunkulu ophilayo, wawukhona babeqaleni, namanje wena babukhona. Uyamazi umfana futhi umaze elihlwile esini somzali wakhe, wazazi iy'nsuku zokufika kwakhe, wawazi nangey'khathi zokuhamba kwakhe. Baba ke thina siyabonga, phuma nathi manje Nkosi, uhambe nathi endleleni, gcina abantu bakhe egameni likaJesu waseNazaretha, amen, amen. Ungafaki somsuthu. Ungafaki. Abafundisi, amen bazalwane. Abafundisi ningasondela, bomama sibambe iflag besithelo sikaJehova, isithelo sikaJehova. Sukumani bandla bami, ngiyanicela ningabisabhayiza manje, siyahlabelela, siyahamba manje, siyaphuma bazalwane, siyasukuma siye emathuneni sonke. All right. Angakhalanga mbambe. Amasosha ngicela amasosha azobamba umzimba. Cela amasosha azobamba umzimba bafowethu. Hey. Kunjani? Bani mama? Oh, mama. Oh, kwi-region. Abezona bayihlaziya. Laba abanye bale bagethi Oh. Umuntu manje. Umuntu umuntu. Hayi wena. Njengamanje sihamba siye emathuneni, ngiyacela sihloniphe ubaba uMsholozi uthi naye uyaya emathuneni, uthi uyohamba nathi impela sesiyogcina. So sonke asambeni semathuneni, ngicela singabi sabambezela, kuyavalwa la siyakhona. Uyashisa. Hayi asiphile mfethu. Sure. Hey! Usale endleleni emgwaqweni. Sekufanele uyongena emshinini usale emgwaqweni. Basela abaningi basale emgwaqweni. Wathi umfana futhi bancane bayingcosane ngifuna bayongibona endlini yami yokugcina. Mina bazalwane ngibonga ngiphezi. Inyembezi ziphelile manginibona. Lithi iBhayibheli ukuhlabelela kuyamthokozisa odabukileyo. Mina ngibonga abazalwane nabantu ade ngingacabanga ukuthi bangafika engazi ukuthi bayangizonda. Kodwa ke yinto eyodwa mina. One thing about me leadership yami bazalwane into engibafundisayo nesontweni ukuthi ungambambeli igqubu umuntu ungamzondi futhi. Ngoba umuntu uNkulunkulu mayehlisa isibusiso usehlisa through umuntu. Ngelinye ilanga uyothi ufuna umsebenzi umuntu oku-interview uthole ukuthi umuntu ongamkhulumisi uswele umsebenzi. Uma sekunjena bazalwane zamani ukuyisondeza kithi. Thina sivelile ewindini lepolitiki. Uyothi uyafika elinye ilanga kwenye i-department uthole udimini udirector. Kanti awungikhulumisi. Bese ngiyakukhumbuza ngithi uyakhumbula ngikuncenga ukuthi ozongena umkhonto wesizwe. Uyabona ukuthi manje mina ngiqashayo. Bese ngithi awungimele kancane sisasebenza manje. Ngisakhumbula bonke abantu enganginabo siyongcwaba umfana wami bengiduduza bahamba nami ekugcineni. Bazalwane ngiyabonga kakhulu baba uMkhize umuntu ongathandi ukukhuluma kakhulu. Ngibonga nakumama wasekhaya. Hayi ngoba ngipromote uthando. Ah eh. Lo mfazi bazalwane ungithwala ngisho sekunzima. Ngimoshile. Ngithatha imali yokugcina ngathatha yabantwana ngathi sungamane ungibulale kodwa umfana udeserve okuhle. We've tried our best bazalwane samisa yonke imingcwabo sathi inkosi le akume yonke into. Sonke abasebenzi bami ngathi sonke siza la. Amen bazalwane. Siyabonga abasuka eGoli, abasuka eMpumalanga, abasuka eCape Town, abasuka ngaphandle eZimbabwe. Sinabantu baseZimbabwe baba. Sinabantu baseZimbabwe la. Basuke eZimbabwe. Ngithe baba itask yami elandelayo. I want to go in Joburg. Yofuna bonke abantu abane citizenship yala eSouth Africa abadabuka eZimbabwe nabangaphandle kwamazwe abavumeleke ukuvota. Yo recruiter bona manje. Ngoba kunezinto okufanele siyilwele ama rights wabo. Abanye abangazi nokuthi ngowaphi. Abanye bathi hawu waseZimbabwe lo. Owakho bazalwane, I'm a South African. 100% South African. Amen bazalwane. Hayi abanye ngihlale ngibona bedideka. Ubaba wami, ustep father wami waseZimbabwe. That's why ngingafuni lutho ngamaZimbabwean. Ngiwathanda ukufa. Mangathiwa manje ngiyoshaya ngiyonimangaza. Ngisayoshaya irally eZimbabwe. Nizoyibona iyogcwala kanjani. Ngoba ngendlela abangithanda ngakhona eZimbabwe, bathi sithanda ukuthi you are protecting Zimbabweans. Amen bazalwane. Nabo phela amaZimbabwe ningamoshi lana phela hey manje niyangifaka. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Ningamoshi nibakhuze Hillbrow. Ngeke ngisho kanjalo Hillbrow mangifika insizweni ningamoshi badala. Amen bazalwane. Siyabonga bafowethu uthando. Iyona into engiyaziyo ke eZimbabwe niyifundiswayo ukuthi umuntu uhamba naye till the end. Baba le yakho imessage. Sithuswa yilento esiyibona manje. Thina sazi ukuthi ama-VVIP, former president, ama-president aphelela kuphi lapha enkonzweni. Ebese phela ama-politicians ahlale njani ePortugal. But I'm rushing somewhere else. Inkinga inesilungu. Yabona namhlanje ubaba simthathi njenge-former president, simthatha njengesakhamuzi. Namhlanje usikhombise enye into ukuthi lalelani. I-leadership enginifundisa yona. Nginifundisa ukuthi noma kuthiwa ngakunika iposition engakanani uphathe umasipala uphathe ini but makufanele uye phansi emhlabathini uye ebantwini yebantwini makufanele ube usakhamizi hamba uyohlala nabo ungalokhu ujaha uthi mina ngizohlala 20 minutes I'm rushing somewhere no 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 ngiyambona usifundisile namhlanje baba uMkhize ngicela ukunika wena ubonga abantu baba uMkhize. Ngiyanibingelela bazalwane. Eyi angazi ngizothi magumba amane nje bafowethu ebandleni lonke kungaba abahlabeleli ngihlabelela abafowethu abangibambisela umsebenzi kakhulukazi-ke ngibuye ngizeke kumholi wami ubaba sengimbongile ubabukhuselezi ngomsebenzi esibambisene nawo kodwa manje ekugcineni ngikhala le ndoda ingishaya ngesurprise ukuthi ngibone ubaba wethu mkhulu kangaka futhi namanjena nje ngiphela amandla angaze ngikubone ngiyaye ngazi ukuthi le nkonzo engalana kababa uma kuwukuthi ufikile. Iyayiphelele lapho. Akakaze kuhambe kanjena benguba. Bengubani njengempela ukuthi ngihanjelwe umuntu omkhulu kangaka babukhehlelezi. Noma ngabe ke ndoda besisazoxabana. Kodwa okwenzile. Hey ndoda akithi uvele wangibeka ngasenhla waba ngezansi. Usuvele wangiphuca olimeni mawumbiza umkhulu ngesakhamuzi, kanti mina bengithi ngizosho phambili kanjalo ukuthi awu cha, ubaba engazi ukuthi nabanye bonke ominister abangenza njengomkhulu, ngoba leli khehla ngangithi ngelinye ilanga ngiyoke ngikhululeke nje ngilibambele isandla ngaxhawula kulona, ngibe sengiyahlala nje usuku lonke isandla sami ngingasuwashi, lokhu nje ngiyipholisha ngaso ngithathe lezibusiso. Kodwa ngichaza ukuthi-ke namhlanje isandla sikababa uMsholozi sibe unyawo la. Mina ngizothi ubaba uMsholozi akezanga la kuphela, kodwa unyathelile kwabasembe impela ekhaya khelekeqe. Makuthiwa obaba basekhona ngabe ngiyafona ngisho ukuthi nayi indaba enkulu, angazi ngibona izulu lilisha. Bafowethu, ngicela ukuthi ke nakubona bonke abazalwane abasibambisile nesikhalele bafowethu besebenza nabathandazi nabefundisi bafowethu, lokukhuthala engathi ningakwenza nakwabanye bafowethu ke anginalutho, anginalutho. Ngakhe indlu yodaka. Bengizocela nje kobaba nabaphuma koZimbabwe nabakhona bafowethu, mhlambane nje nabangale komakhelwane, masingase sisuke nje la lokho nginako, noma ngingafika ngithi ngibeka amanzi kubo bafowethu ngelinye ilanga mhlambe, kodwa ngiyoninika ngasedla madoda uNkulunkulu, kodwa kube uye onika ibusiso. uNkulunkulu anibusise. Amen. Socela umfundisi Baba uGumede nangu. Baba namandla onke, yise wenkosi uJesu, uNkulunkulu omuhle Jehova, siyabonga. Sebenza umntwana wakho ufeziwe. Busisa Nkosi izindlela zethu zonke esizoyithatha endleleni, kungabikho nokodwa kubo kuyovela. Usihlose ngenzalo siyongena emakhaya ngamakhaya. uJesu obusayo, uJesu oyinkosi uyabusa. Amen. Amen. Ibandla lilahlekelwe lesithelo sikaJehova, kulahleke injini, kuqhume injini, kwasala o-gearbox, kwasala odifu, yonke into, amaphaneli namasondo azimpandla. Fana futhi sohlale sikukhumbula kuleli bandla ngoba ubuyinjini yebandla, besiqhenya ngawe, sibheja ngawe ngisho kuphi, kodwa-ke sesiyaxola ngoba intando kaNkulunkulu asoze sayiphikisa. Sikhalelile kumndeni, sikhalela ne-Archbishop yethu uBM Zozo, umfana kade ehlala ehle enyuka naye, ehamba naye ehle enyuka. Ibandla lonke lesithelo sikaJehova, amabhrentshi ngey'ndawo ngey'ndawo, ngithi alwehlanga lungehlanga, phephisani, uNkulunkulu uzophinde abone ukuthi wenze njani, ngoba hayi silimele kakhulu. Kodwa-ke siyaxolisa umoya wethu ngoba sibonile ekugcineni la esimbeke khona, sesisobhonga nje emswanini nathi, ngoba wonke umuntu ophilayo ufuna abe naso isithombe. Bangixaka abantu abathi umuntu uma efa ubulewe ngabantu. Umuntu wonke ozelwe ngowesifazane iy'nsuku zakhe imihla yakhe mfishane, igcwele ukuyaluza. Akekho umuntu ozelwe umfazi oyophila phakade. Kodwa-ke siyabonga kakhulu nokuba nomama abanjena, umama u-Ashi osebenze kakhulu ehlenyuka, esebenza umcimbi kaMfana futhi nomkhulu wethu wanesineke. Sibona ngisho u-former president kulo mngcwabo kaMfana. UMfana simthatha njenge-hero, simthatha njengenkosi. Ekugcineni iSayoni umhlaba wadatshulwa, akekho umuntu okwangcwatshwa upresident. Siyaqala ngoMfana, akaze siyibone into enjena. Siyabonga. Sanibonani, sanibonani, ngiyanibingelela. Igama lami Bufikile ngwakamlomo. Besikhona la enkonzweni yesithelo sikaJehova, siphelezela iqhawe lesithelo sikaJehova okungumfana futhi wakwaMkhize. Usebenzile umfowethu, usebenzele impela umhlaba, ngizothi futhi uzisebenzele naye indlela yakhe, because uhambo lwakhe ayi ngilibona umngcwabo nje izinga lawo awutholile, hayi ngizothi impela qinisweni ukuthi umuntu imisebenzi yakhe iyamlandela. Ubefukuza esebenza impela, esebenzela ibandla, esebenzela inhlangano leyo abakuyo. Mina engingeke ngingene kakhulu kuyo mina ngoba ngishumayela izwi kaNkulunkulu. Engingakusho nje ukuthi ngathi umndeni awuphole amanxeba, ududuzeke, kanye nebandla lesithelo sikaJehova liduduzeke, bonke nje abantu nabangane abakade besondelene naye umfowethu le, ngithi nje ahambe kahle namakhalanga wonke aduduzeke.